Sanibonani. Emsimenzi isitolo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngodaba mhlawumbe umuntu akaqala nibingelele kunyaka omusha. Siyabonga nje ukuthi umuntu ungenile kulonyaka. Ngiyakhumbula ukuthi ngonyaka odlule ngenza ivideo la khona ngifisa sengathi singaphinde sibuye siphelele sonke kulonyaka. Ke asisiba abaphathi bezimpilo zabantu. Bakhona abanye igameke ezehlayo noma bakhona abanye abagcina bengakwazanga ukuthi sibe nabo kulonyaka. Namhlanje ngizokhuluma ngosizi lomuntu, ngosizi lwensizwa ngapha kwaNongoma eyakhohliswa intombi kwaze kwaba kabili ukuthi ikhulelwe. Usizi lensizwa kwaNongoma eyakhohliswa intombi yaseSwazini ukuthi kwaze kwaba kabili ukuthi ikhulelwe. Kodwa ngaphambi kokuthi ngingene kulelo daba ngike ngabuza khona la izolo ukuthi cabanga ukuthi kuthanga khona ivideo emfishane nje ngipostile. Ngike ngabuza ukuthi uma umuntu wesifazane ushelwa, kwenzeka nje ushelwa umngane wendoda yakho, isiphi step sokuqala osithathayo? Unendoda, inomngani wayo le ndoda, uyamazi nomngani, yafika endlini, uyafika kubo indoda yakho, uyakwazi nawe mhlawumbe indoda yakho ikithume yena umngani ukuthi angilandele usibanibani and all that. Isiphi, ngibuze nje ukuthi isiphi step sokuqala osithathayo uma usuke ushelwa umngani wendoda yakho, ziphawulile ke insizwa and all of that. Uma ushelwa, kwenzeka ushelwa umngani wendoda yakho, aba best friends, mhlawumbe abanye basuka kude, mhlawumbe omunye usanda ngumazi wena kodwa mhlawumbe basuka kude nendoda kodwa mushelwa nje umngani wendoda yakho, noma ngabe umusha, noma usanda kufika empilweni yendoda yakho, ubungani babo busebusha bese kwenzeka yakushela. Into yokuqala oyenza uma ushelwa, mhlawumbe ukushela nge-SMS or ukushela uyakucela ukukubona or ukhuluma kuwe live. Uma ushelwa umngani wendoda, musukugijima uyotshena indoda, that's the first thing. Angisho ukuthi ungayitsheni kodwa musukugijima uyotshena indoda, ngoba kunabantu besifazane abazokuthi siyakujabulela thina singabantu besilisa uma besitshela ukuthi yazi phela usibani bani uyangishela. Asikujabuleli lokho bosisi. Abantu besilisa abaningi abakujabuleli lokho, asebe matured kulento yama relationship, abakujabuleli lokho ukuthi wena uthi kubona uthi kuyena, uthi endodeni yakho yazi phela usibani bani uyangishela. Asikujabuleli. So ungagijimi uyotshena indoda. Le video ngiyenzela la emoto ngicabanga ukuthi izinyoni lezi ezikhala umuntu useplazini, ukhala inyoni la. Uma indoda, umngani wendoda ekushela kutshena nje ukuthi uyakuthanda, into yokuqala oyenzayo awumtsheli futhi ngaseloso sikhathi. Let's say ukusendela imessage noma uyakufonela or ukutshela live, ungamtsheli ngaleso sikhathi. Mayikutshela ukuthi yazi phela mfethu usibanibani, ngiyazi ukuthi uthandana nomngani wami, futhi uma wengane yakhe or ingodosi yakhe or uyini, yabona, uyakuthanda umngani wami, ngiyazi nawe uyamthanda kodwa nami mfethu ngiyakuthanda nami, ngalezi izathu ayibeke mazikhona. Bese uvela uthula nje uthi okay, hayi no ngiyakuzwa. Ebese mawususendlini usu-right, ususendlini or usukuphi, bese umsendela imessage or uyamfonela or ucela ukumbona, whatever way, lo mngani wendoda yakho okade kutshena ukuthi uyakuthanda. Ebese umtshela ukuthi lalela ke bhuti, mhlambe kungenzeka ukuthi ungibone mangisuke nguhlonipha, ungibone sengazi ukuthi ngikuhlonipha ngendlela ukuthi ngiyakuthanda. In fact mina ngikwazi ngendoda yami. Lento eshoyo ukuthi uyangithanda
angifuni ukubhidliza, angizukuyitshena indoda yami nje manje, ngoba angifuni ukubhidliza i-relationship yenu nendoda yami, ngoba angazi ukuthi yaqala kanjani futhi izogcinaphi. Kodwa ngicela ukuthi lento uyishilo, ngicela ukuthi ungaphindi uyisho. Uma waphinde wayisho uzongiphoqa ukuthi ngimtshene uSibanibani, kuzongiphoqa ukuthi ngiyitshene indoda yami, and ngiyacela ukuthi lento igcine la njengamanje phakathi kwami nawe, igcine manje. Ngiyacela ukuthi igcine manje. Uma nje kwaphinda kuzobe sengiphoqa ukuthi ngimtshene uSibanibani, ngoba uma ngithula kuzobe sengazi ukuthi ngiyakuthanda. So ngiyacela nje ngenkulu inhlonipho, ngicela ukuthi igcine la lento. Wenze njalo nje bese ukuthi mayiphinda kokwesibili usuyayitshela ke indoda yakho ukuthi yazi la nginenkinga uSibanibani wafika ngitshela ukuthi uyangithanda umngani wakho, ngamdisciplina, ngamtshena futhi mayiphinda ngizokwazisa nangu kusephindile usayitshena into. Ungaveli ugijime nje, ngoba nina abantu besifazana abanye benu bacabanga ukuthi siyakujabulela thina ukutshelwa ukuthi hey phela yazi sithando sami lana ngishela umngani wakho uyangishela nje impela. Asikujabuleli lokho thina, ngoba kubantu abakushelayo akusiyedwa umngani, akusiyedwa umngani, kusho bakhona abakushelayo indoda yakhe ebaziyo kodwa uyitsheli, uyabona. So asikujabuleli thina lokho. And isizathu sokuthi ungayitsheni indoda yakho isuka nje, uzama ukusave relationship yabo, ngoba mhlawumbe uthola ukuthi i-relationship yomngani wakho khona abantu abanobudlelwano obuhle, insizwa nje ibanobudlelwano obuhle, bese ngena usathana nje ungakwazi ukumtwista. Angena usathane ivele kushela indoda, usuyagijima usuyotshela indoda yakho, bese ubudlelwano babo labo bubhidlike. Kusasa uma wena usuhlukene nale ndoda yakho bese zama ukubuyisana nomngani wayo, umngani uyovela abeke wena kabe, vele ethi hayi lona unamanga kahlahla ngimshelanga mina. Uyena wathi wenza u1 no2 no3, buka akaze ngimshele but ngayithulele. So indoda yakho izosibhaya lesi skilimi so esishiwo umngani ukunalokho wena wayichazela khona. Ngicela ukudlula lapho. Kunesigameko esenzeke lapha eGauteng eFal, la ukushone khona ingane ezu14 setekisi, driver wetekisi. Ngizokuthi uneminyaka ewu22, a very young guy. Ngifisa ukudlulisa nje ukuphoxa okukhulu kubantu abadrivayo. Thema ngibuka le yangozi, inhliziyo yami yabuhlungu kakhulu. Ngithema ngibuka nje lesiyasenzo salo yamjida, ngiyibuka ku footage, ngabona ukuthi uyazi ukucabanga nje, ukucabanga okuncane obengasave le yamphefumulo u14. Very beautiful young girls and boys ebebengasaveka ngomcabango nje owodwa. Ngike ngathi mangibuka i-footage ngabuka i-distance between imoto lezi overtake lo muntu, ngoba ube overtake imoto ezu4. Cabanga mfethu le moto okugcina eyisikwele ibisize yamvulela ispace sokuthi angene lo mfo abuye kuyilane yakhe. Bafethu yazi ucabanga nje, uyazi lo mjito kuba uvele wangena kuyilane yakhe wabuya kuyilane ngoba bese bemvulele lemphefumulo u14 ngabe isayivekile. Siyacela ku driver bafethu, sihamba ngamatekisi every day thina. Sisuke eGoli siya kwaNongoma, suka Nongoma siya eThekwini, eThekwini to Goli, Eastern Cape to Limpopo, sisebenzisa amatekisi. Siyacela bafuthu ukuthi nazi ukuthi imphefumulo yabantu le, uyazi kungcono kube kuthwalize izingane njoba zazi esikoleni nje, ukube kuthiwa zafika late, zafike zavalelwa igate or zathethisa or zashaba zajika kwathiwa ijikize emakhaya ibuye nabazali. Yazi ingcono kube sithetha lelo cala ukunokuthi kuthiwe they are normal. Sengathi imphefumulo yazi ngaphumula ngokuthula. Bafethu ngifuna ukuxoxela udaba lwensizwa kwaNongoma, eyaze yaqanjelwa kabili ukuthi intombi ukuthi ikhulelwe. Kunengozi ke la, khona ingozi. Nike nibone ukuthi
generally nje nike nibona ukuthi abantu abafuna izingane isikhathi esiningi abayitholi zitholwe labo abangayidingi thola ukuthi umuntu ufuna ingane uright uyasebenza yabo nje into yakhe ihamba kahle kodwa ufuna ingane akayitholi bese kuba nabantu asebenezingane ezu19 thola ukuthi uyamuza uyaxoxa uthi iyazi mina ngisafuna ingane thola umuntu wesilisa senginezingane eziningi kakhulu angisafuna ingane nje evele uthi uyaqonya vela ivele imithi intombi so that is life so abanye ke bagcina sebenza amaphutha amaningi ngenxa yokuba desperate for ingane ngizokhuluma ngosizo lensizwa kaNongoma eyakhohliswa intombi yayo yaseSwazini ukuthi ikhulelwe ngomhla ka20 ngomhla ka-indizel lwayisolamla ngomhla ngo2023 December lapha endaweni yasoLundi kwaSishwili khona engidothu kwaSishwili lapho Lundi kwakunomkhehlo kwakunomemulo komunye umuzi lapha nje kwaSishwili kwakunomemulo kwase makumemulo ke kuyaye kufika insizwa ke zizobuka umemulo ezinye ifike eqasha intombi lapha exebula intombi so kulowo memulo owakwasishwili kwakukhona enye insizwa kaNongoma le nsizwa kaNongoma eUlundi isihlobo kusho ukuthi ayivakashela umndeni wayo uLundi kusekhaya umama wayo uLundi okusekhaya ugogo wayo yona ihlala kwaNongoma ekhaya umama wayo le nsizwa yayi njoba kungama holiday ivakashe uLundi yafica kunomemulo lapha kwaSishwili la imemulo nayisibona enye intombi yakhona uLundi le ntombi ayi ubaxoxa nayo enhle nje intokazi esencane waxoxa nale ntombi lo mfo wayibona yayibhincisa intombi leyayimula yaxoxa nayo bavumelana insizwe esencane la engikhuluma ngayo 20 kushuthi ina 24 kushuthi yayinangaka ngalela ngo2020 ina 25 or 24 kushuthi ngo2023 yayinangaka uzobona ukuthi yayina 20 almost 23 or 22 so uthe mayibona le ntombi naye esencane wayishela ke yamqoma wathatha nenamba yakhe wayesehamba ke lo mfo esebuyela kuthema esebuyele kwaNongoma ngoJanuary ke kwavulwa emsebenzini isebenza eMpumalanga waya emsebenzini lo mfo mayefonelana ke nale ntombi sekula kuJanuary 2024 manje ngoba babonana December 2023 so ngoJanuary 2024 bafonelana bayaxoxa uyashela lo mfo yavuma ke le ntombi siyabuza ke lo mfo awukuphi phone ngamanje ithi ke ngifunda eSikhawini College eSikhawini ngapha eMpangeni abanye ke mangithi mina eSikhawini kusempangeni or kuse Richards Bay bevele bethi hayi eMpangeni neSikhawu neRichards Bay kumuntu ose Eastern Cape kumuntu oseGoli kumuntu oseMpumalanga uma ukhuluma ngendawo yaseSikhawini bese umtshentisa empangeni that's a very good direction noma ungathi kuse Richards Bay ngoba indawo lezi ezisondelene so awukwazi ukuthi mawuxoxa ulayela umuntu ukuthi eSikhawini kukuphi bese usho indawo encane engaziwe ufuna usho indawo enkulu for example mawuphesha kwelwandle nje utshena umuntu ngokuthi eSikhawini kuse KZN useyabona ke lo muntu yabo so lo mjita ethola ukuthi hayi ithi lengane ifunda eSikhawini ayiceleke lo mfuthi lengane ayimvakashele eMpumalanga ithi yona njoba iyasaba ithi yasa basically ithi yesaba futhi yona ayikaze ihambe iphume ngaphandle kweprovince so iyasaba nje hayi ngoba ingamthandi iyasaba kuyakhona kugcineke kuba yilo mfo ke osuka eMpumalanga lo mfo lensizwa kaNongoma kube yiyona esuka eMpumalanga iya empangeni yayifika lensizwa empangeni ifika ibhuke guest house bese igibela lentokazi behlangane empangeni bebhuke khona so ibisebenza nje lo msebenzi lensizwa engayekile ukuthi kuyincenga lentokazi esencane ukuthi ayize eMpumalanga kwahamba isikhathi ngenxa ukuthi
lentokazi yagcina akanangane lo mfo engikhuluma ngaye. Sizwa nje seyibhuku nje elihle lisencane linemoto futhi. Uthi ke lo mfo ngenxa yokuthi intombi le esesikhaweni ngoba kwase kuumuntu nje ayiseyitshela ukuthi yazi lo muntu lo ngoba wangakithi futhi nje nawe uyangithanda siyathandana kuzoba yena umuntu wakhe ngoba bengenayo umuntu straight. So ke kuthe ngenxa ukuthi le ntokazi ayifuni ukuza ngoba 2024 nje wonke sekubheke ku December ilokhu isithi yona iyasaba lengane ukuze eMpumalanga. Kwase kwenzeka lo mfo wavela wathola intombi khona eMpumalanga eyayumswati. Uthi wathola le ntokazi ke eyiswati. Ngiyaye ngithi ke kubantu bangikhuluma la. Ngiyaye ngithi uyabona umuntu nomuntu noma ngabe ubani. Umuntu nje la kasebenzela ngakhona unentombi. Uma unendoda esebenza eThekwini wena uSolundi ufune wazi ukuthi inentombi yakho inentombi eThekwini leyo ndoda. Nawe intombi yayo naseThekwini. Umuntu nje la kasebenzela ngakhona unendoda. Nomuntu wesifazane umuntu wesifazane la kasebenzela ngakhona unendoda. Nomuntu wesilisa la kasebenzela ngakhona unentombi. Ngiyazi abanye bevele bekuphike lokho kodwa ngikhuluma ireality la. It doesn't matter ukuthi umfundisi uyakholwa lo muntu or uyini kodwa umuntu nomuntu la kasebenzela ngakhona unayo umuntu ajola naye ngaba wesilisa ngaba usifazane. Uphikayo uzosho ukuthi uphika ngaliphi bese simprovela ukuthi lento engishoyo ikhona. So ke lo mfo wathola intombi ke leMpumalanga. Wathola intombi wathandana nayo. Kushuthi nale yasempangeni efunda esikhaweni uthandana nayo wayesethandana nalo. 2 months le yaseMpumalanga yavela athi sikhulelwe. Hawu sukhulelwe nalomjidi angithi phela akaze benayo ingane. Nabantu abaningi abangibhalelayo la yabo le genge sencane esuke iqala ukuba nengane eyabhayiziseka kakhulu bafowethu. Kodwa ke mabefunda belalela indaba ezifana nalezi I can guarantee ukuthi iattitude yabo towards lesi simo izoshintsha. So 2 months le ntombazane yaseMpumalanga bebebonana ngama weekend kuphela lo mfolo nale ntombazane yaseMpumalanga ngoba ihlala nabazali bayisho. Ithi ihlala nabazali so ayikwazi ukuphuma noma kanjani. So lo mjida ngama weekend vele naye ngama weekend bengasebenzi. So ke ebese banalokho ukutatazela nje nokujabula lo mfoma ithi ikhulelwe lentokazi ihlala eMpumalanga kodwa ekhaya kubo kuseswazini. Angazi noma banomuzi abazali bawo lapho kodwa yathi ihlala nabazali lo mfo. Ebese ke lo mjida eyinaka ngenxa ukuthi sikhulelwe. Eyinaka lentokazi eyinaka uyabona. Kodwa uma ezosuka eMpumalanga eye kule ngapha esikhawini wayetshela le yaseMpumalanga ukuthi hayi ngiyakwa Nongoma. Ngiye emakhaya kwaNongoma. Weli ke kwakwenzeka vele eye emakhaya kwaNongoma. Kodwa futhi noma eseya kule ntokazi asesikhawini wayevele uthi uyawa Nongoma lo mjida. Ayike baqhubeke ke bethandaneke edeze yale empangeni lo mfo. Esuka eMpumalanga engene eNthunje ezofika empangeni aphinda abuyele emuva. Kuthe ngelinye ilanga ezovuka ehambe etshelele yentombazana yaseMpumalanga ukuthi uyakwa Nongoma. So ilokhu ke ithi yabona siyohamba kahle nani ngizokuchecka ukuthi uhambe kanjani and all that. Mayisisuka lentokazi okay bese kuthi intambama lo mfo ezovuka ngakusasa eyempangeni kule ntombazana ajola nayo. Kodwa kule yaseMpumalanga uthe uye emakhaya. Theke ezovuka ngakusasa uthi ke imsendele imessage le ntombazane le yaseMpumalanga. Ithi ke manje isisu sesivele sachitheka siyopha uyabona iyopha manje yabo ikhomba into eziningi sishuthi sesichithekile. Uthi lo mfo ebebhlungu inhliziyo yakhe bese kusho ukuthi vele nje obisekhaya kubo nje akakwazi ukuya ngoba yathi ihlala nabazali noma akakwazi nje ukuyibona. Uthi lo mfo ngivele ngivuke ngiye eLukaneni empangeni.
hambe ngempangeni yangifonela uthi yamfonela ke leyaseMpumalanga endleleni imshana ngama video call yamfonela angazi kusho ukuthi mhlambe yayisola yini ukuthi ungathi uyentombini lo ngoba phela abantu besifazane babuye bewathinta amafoni eni ithi ke lensizwa ithe mayifika empangeni yadibana nalo wasempangeni lo yambona uLundi yadibana nalo sisi lowo muhle nje usemncane welike ngeke sifake izithombe zabo la ngoba isithombe ngizosifaka nje message kune message engizoyifaka la eyabhalwa ile yantokazi yaseMpumalanga message nje ngizoyifaka la ngenza ukuthi nibone uthi ke lo mjida mayifika empangeni bebhukheke iyafona le yaseMpuma iyafona nawe again uthi manje angisalibamba ucingo ngenxa ukuthi senginalo ngoba manje lo yana uyayipha imali nalo futhi njobe since yathi ikhulelwe nje useyipha kakhulu imali lo mjida le yanto ngoba nala ayithi ikhulelwe nje sichithekele isisu wayisendela imali wathi aye clinic noma iye kudokotela njobe ithi sichithekelwe isisu wayesethi mina ngizozwa ngawe ke ngoba phela ngikwazi ukuza kini ngizozwa ngawe ukuthi yini kufanele yenzeke kodwa nje nansi imali hamba eclinic so ubekade inika nje ihambi eclinic iyokwenza izinto ezithile nani mayithi ngifuna ukuye eclinic ngifuna ukuyokwenza 1 no 2 angithi yena uyaqala ukuba nomuntu okhulelwe akazi ukuthi yini eyenziwa umuntu mayikhulelwe uthi kayisendele imali uthi ke kuthema isele empangeni lokho imfonela lokho angithi yona yazi ukuthi usekhaya kwaNongoma lokho imfonela ke yamfonela yazi abona ukuthi yazi lengane le izongiphazamisa kulomuntu angivele ngiyiblock uthi wavela iblock ku WhatsApp wayiblock ama calls ayike babhuka ke nalo bahlala kwakuhle nale eyasoLundi kodwa besempangeni lefunda esikhaweni bahlala ke kwamnandi ke uthi kuthe nje ebusuku lento kusho ukuthi bilokho imzama phela kade useyiblockile uthi kuthe ebusuku ngabo 10:11 kwangena icall uthi lo mfo ngena icall angayazi uthi wayibamba kanti yiyo le ntombazane simfonela ngenye inamba ayiyathetha ukuthi manje yini ifoni yakhe ingasangeni manje ufonela ngefoni yami usungiblockile and all of that uthi lo mfo ngavele ngayikhuluma nje sengathi ngikhuluma nomjida ukuze ingezwe le ntombazane kanti yezwa le phela lamafoni esimanje manje mawukhuluma ispeaker noma ngabe kuthiwa uvulile loud speaker kodwa umuntu useceleni uyezwa nje ukuthi inkulumo ithini uthi ke lo mjida bekhulumeke nale ntombazane azalivala ucingo ezenza umuntu ongezwa kahle uyabona lento ukuzenza umuntu ungathi umjida lo okhulumayo uthi alivala ucingo uthi ajabuleke nale bajabulisane avuke kusena buyele eMpumalanga uthi mayiseseMpumalanga kuhamba isikhashana ke bebonane la ntombazane imchazela ukuthi ayisisu sachitheka uyabona nje bese ethi ke lo mfo yabona ibe novalo nje ukuthi madoda ngiqala nokumithisa isiso siyachitheka ebese ethi kumele siye ekhaya kumele senze indlela ukuthi ngigeze phela ugezwe nje umuntu mayichithelwe isisa lengane ivele ithi ayingeke ekhaya bakholwa nje basonto vele ke basonto ekhaya kubo ethi bakhola ekhaya abayenzi lento ukuthi ngigezwe nani ayenziwa nje leyo nto awuthi ke lo mfo beqhubeke bethandana uthi ke lo mfo ngenxa ukuthi le ntombazane yaseMpumalanga isiyachithekelwa isisu uthe vele ezizwe seyithanda nje yabo ezizwe seyithanda nje nokuyizwela phela uyabona ukuthi iduduzeke ngenxa ukuthi yaphunyelwa isisu and all that uthi besikhashana iphindi ikhulelwe futhi hawu sukhulelwe futhi hawu uthi lo mfo evele ejabuleke futhi uthe vele ebona ukuthi yazini la lo muntu uzongiphazamisa lo wasesikhawini le ntombazane yangakithi efunda esikhawini izongiphazamisa awuthi ngivele ngizibe nje avela iziba ngayifoneli nje ithi noma imfonela ngalibamba ucinga ngabuyeli kuyona uthi bagcina ke behlukana ke naye wafocusa kule yaseMpumalanga esiphinde yakhulelwa uthi lo mfo kuthe kusenjalo wahamba inyanga edeze inika imali ukuthi eclinic ayiphi imali mayithi ifuna ukuthi ayiphi imali uthi kuthese kufanele ngabe isisu siyabonakala uthi nje nenganakile phela uthi usebuzwa abangani bakhe uthi mfethu lo sisi ngoba uthi ukhulelwe yini pho isisu singabonakala uthi lo mfo ngiqale nami ngiyimbuze manje uthi hayibo ngoba inyanga seyihambile ufuna bese siyabonakala noma nginaye phela mina ngiboni lutho nje kanti futhi noma ngifuna ukuya naye eclinic akafuni ukuhamba nami
uthi lo mjida ayi ngiqaleke manje ebese ngelinye ilanga ithi lentombazane le yasempumalanga ekhulelwe ithi icela imali yokuthi ifuna ukuyokwenza iscan. Uthi lo mjida athumela u700 ebese iya eclinic. Uthi mayisise eclinic bese imfonela yena lo mjida imtshela ukuthi hayi usese clinic bese lo mjida ngo12 ngizophuma ngizokuthatha lapha eclinic ngifuna yasekudokotela ngoba lapha eclinic kuyabambezeleka ngizokusa kudokotela khulileka. Ithi le ntombazane ithi hayi mina ngifuna khona la eclinic ungazuyikhathaze nje. Awuthi lo mfo hayi makushaya u12 uvele ngiphume ngiye eclinic ngoba kukho kude. Uthi ngiye eclinic uma ngifike eclinic ngime ngaphandle ngemoto ngifonele le ntombazane ngicela ukuthi ayiphumela ngaphandle siye kudokotela. Ithi hayi ngeke sengiseduze la eclinic futhi nje ku right lana eclinic mina ngithanda iclinic and all that. Uthi lo mfo ngithi hayi bo asambe siye kudokotela. Uthi hayi ngcono nje la eclinic futhi sengiseduze yabona. Uthi lo mfo wama kwaze kwaphela isikhathi selunch kwaphela ngazi noma kwaphela ihour waze waphindwa amelinye ingafuni ukuphuma eclinic ize kuyena uthi wazobuyela emsebenzini. Uthi lo mjida hayi kuthi ngabo 5 le ntombazane esesemsebenzini esezophuma kufone enye intombi ethi uyayifonela livele libanjwe ngomunye ucingo ethi hayi yimina umngani kaSibanibani uSibanibani usela ngaphakathi kodokotela useyingenele sengaphakathi uyabo. Ayi uthi lo mjida ayi vele ehambe ke endlini. Uthi ke lo mjida uma ifanele ayithathe le ntombaza emayibuza ukuthi kuhamba kanjani eskinini hayi yabo nje ikhulume akazi phela futhi yena. Uthi kodwa uma kufanele eye naye kudokotela noma beye kudokotela nje beyokwenza iscan beyochecka nani yayinqaba le ntombazana. Uthi kwaze kwathi ngelinye ilanga ehlezi nabangani bakhe shutha abangani bakhe bayabona phela ukuthi yazi lo mfo uyabhayiziseka le ntombazana manje yathi ifuna imali yokuthi ngenxa ukuthi ikhulelwa ukuthumela imali lo mjida. Uthi evele ethi oyedwa abangani evele ethi yazi le ntombazana ayikhulelwe le ntombazana. Uthi lo mjida uvele umbuyele na umqondo lo wangakithi kwaNongoma. Uthi umbuyele umqondo uthi avele ayifonele le ntombazana ethi kusasa ngicela siyokwenza iscan kudokotela ngifuna udokotela ukucheck ukuthi izinyanga sezingaki nanokuthi ingane yana and all that. Ivele le ntombazana izovuka ekseni yona nabazali baya ngazi bayapi. Ethi lo mfo mawubuya lapho ke cela siye kudokotela hayi ikhombe lokhu nalokhu. Uthi lo mfo nangaphela ivuka ekseni imtshela isahamba nomama nobabwaya ngazi baya kuphi. Uthi lo mfo bese ethi uma ubuya lapho ngicela udlulela uzokwenza iscan sizothenga ipregnancy test sicheck ukuthi ukhulelweni. Uma ungezanga namhlanje ngicela ungaphinde nje uxhumane nami ungaphinde nje. Sendele message uthi shuthi ntambama ke ingezi le ntombazana endlini yakhe lo mfo. Uthi ntambama mayithi uyakhuluma na efonini ebesithi le ntombazana kahlahle siphinde saphuma lesisiso sesibili manje bisaba binqena ukumtshena lo mfo siphinde saphuma lesisiso. Hayi uthi lo mfo ke abone lapho ukuthi hayi ngeke le ntombazana iqamba manga. Uthi avela ahlukane nayo athi nje ngiyahlukana nawe ngoba manje yini ebiyenza ukuthi ungafuni sibonane noma ngikuse clinic futhi uvela uqhamuka ukuthi isise siphumile nje. Hayi uthi avela ahlukane ke naye. Hayi imncenge intombazana imncenge izimbhaleleke le message ithi ke iyaxolisa empeleni yona ayikazi ikhulelwe uyabona ichaze phatheka kabi lo mfo kodwa besithi ekuqaleni lesisoqala yayikhulelwe ilesesibili engakhulelwe kusona. Ayi lo mfo waphelelwe ngamandla akhe kodwa wasebana ukuthi manje akazi noma uyabona lento ukuthi usalelwe icala ukuthi ageze ingane. Uthi akazi noma mlengane ngempela ingane ekhona noma ingane engekho but ngimtshenile ukuthi hayi lo sisakaza khulelwe. Nansi message uyashusisa ukuthi lokwesibili akaze wayengakhulelwe wayekhulelele okokuqala. Khona lapho kuthe kusenjalo le ntombazane yasesikhaweni angasayifuni lo mfo yamsendela imessage yathi phela manje ngale ngesikhathi begcina ukubonana yakhulelwe. Manje ifuna imacela imali yokuthi ayigeze on all that kanti nayi iqamba manga. Weli ke yona ayikho proof yokuthi iqamba manga kodwa into ayisolayo lo mfo ukuthi le ntombazane yasesikhaweni yayipheje ifoni yakhe ebusuku begcina ukubonana ngaleli langa kade ehlushwa le ntombazane ngekhole.
yayipage ifoni yakhe shuthi yabuka ukuthi lo sisi lo thandana nalo mfo mayethi ukhulelwe lo ukhipha imali fast lo mjida nayo ke yavile yathi ikhulelwe manje icela imali yokugeza wathi lo mfo ubuthuleleni sonke lesikhathi nakhona leso sibindi sokuthi ubuthuleleni sonke lesikhathi ubese sithatha kubangani bakhe ngoba abangani bayakwazi phela basuke bona besho nje ngaphandle kwama feelings are involved so ke ilolo ngimtshenile ke lo mfo ukuthi musukhathazeka wena akekho umuntu oke wakhulelwa la umuntu mayikhulelwa uyakutshela ilolo udaba bengifuna ukudlulisa insizwe nje ezincane benganitrip abantu befazana ukuthi bakhulelwe ingazange bebikho proof yokuthi ngempela wakhulelwa weli ke abanye abantu besifazane kodwa ngingakhuluma ngale mhlambe ngibuye ngikhulume ngayo ngesinye isikhathi ngiyabonga kakhulu.